nibona bafowethu ukhotha lo ubingelela umfana ophuma phansi eBhekville emangweni lapha afunda khona ukuchoma nokuchwenza nokushaya ingoma wagcina umphakela amazondo. Bafowethu ngizonethulela nayo isingili yami yengoma engiyenze neNkosamagcokama umfoka Dlamini phansi eMsinga. Bafowethu ngijake nidle nako ukudla okumnandi kwendlebe. Ngiphinde ngibonge nakumfoka Dlamini ithuba ngiphelo nalokuthi umsebenzi wami ufike kuleli zingo sokulo manje bafowethu. Ngibonge nakwithimba lami ngisebenza nalo ngithi nawo umsebenzi. Bafowethu ningakhohlwa iyeza ifull album. Lawa kuse ngama starter niyazi ke nami imcimbini kuye kuthiwa khona ama starter khona ini. Lawa kuse ama starter sifuna ukuzwa ngani bafowethu ukuthi niuzwa kanjani umsebenzi esiniphathele wona. Full album iyeza niyazazi ke insuku engikhipha ngazo ke sesohlangana lapho. Kubantu abafisa ukuxhumana nokhotha ukhotha uyatholakala bafowethu enkundleni zokuxhumana Facebook ukhotha SA na TikTok ukhotha SA. Uma ufuna ukuxhumana nathi ngqo impela ikhona inamba esitholakala ku WhatsApp 0712934050 kube khona nanyeke esitholakala kuyo ocingweni ethi 069 474 401 94 qedela mfana 94 iloko nje ngakusho kunyakho ngoba phela mina ngazi lutho yeva